Kuyoze kube nini ukuthi akwazi ukunaka imithwalo yakhe? Masengena umuntu endlini. Yoba khona ushintsho. Ngicela ukubuza. Kanti indodana yami yoshada nini? Maphekezelo zigangizodwa. Uzofika kanjani umcaba uNkulunkulukazi? Baba? Yini ecabanga? Ingabe indodakazi yami izoshadela emndenini oqotho? Ingomuso lizawenza umsebenzi walo. Mvundla, ngithi umvundla siyawunqanda phambili. Uzokuvuna wena. Okutshaleleyo. Isigodi sonke sesibuthene. Yingakho ngithule kusukela kusasa ngizokukhombisa endaweni yakho. Akumele ngabe siyamvusa uPhuthusori. Sawu ethi manje. Ngizoqale ngidle kuqala bese niyamvusa, ha? Umqondo wami awusebenzi inhlobo, mangingakadli lutho. Hayi yekela, vele ubhuti uyashesha ukuvuka ekseni. Ase ngimvuse mina. Hayi ngeke. Usezomekile emva kweinsuku engaka. Ngale kwalokho bengeke akuthola ukuphumula. Miyekeni aphumule. Wozani, umsebenzi usimele. Hayi, kulungile. Kodwa makuwukuthi sikhethe ungamvusi manje, uzosuka sidinelwe sonke. Kodwa masimvusa manje, uzosibuza ngendaba yayizolo. Izolo ubengene uNkulunkulukazi, ngeke akhumbule lutho. Futhi la kuthina akekho ozomtshena lutho. Yebo nami Nkosi. Sekuwait. Yanini? Sekuwait manje isikhathi. Kade ningangivusi ngani vele? Angise nje niyazi kumele ngiyayitolo. Uma ngibhudla ubusongo kanje, ngizoba kanjani ngizomabhizinisi? Kazini vele ningayiqondi lento nini? Hayi, nenkinga nje. Uma ngasayi ke etolo, kuyodliwa nikela ekhaya. So isathapi imali. Futhi le mali engiyoyenza lapha nesitolo nina. Ngizoba senigana kanjani ke? Ngizobe ngilungeni nje, ngizoyanini emsebenzini. Hey, sukana endleleni. Nkosi, odadewethu bawukuphila kimi. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi ngiqinise isandla kubo, kodwa lokho ngisuke ngikwenzela ukuthi ngisize bona. Futhi uma sebeye emzini wabo akekho kumele bagxeke. Akekho kumele athi kubo unina kabayalanga kahle. Yingakho ke ngibamba lelo chaza mina. Ungixolele Nkosi uma ukuthi ngiyaphambuka. Ngicela ubasize baganele emzini eqotho. Ubaphinjabula uthathe ngisho nokweyami.
Baba. Kodwa ngizothini manje baba? Untotakazi usengona isithunzi. Ngicela ukuthi uphumele obala. Umntana wami usevele waya ecollege. Kodwa uvele wabaleka nomfana. Ngicela ungitshele. Umshayelo usubiza ngoNkulunkulukazi. Ingabe kuchaza ukuthi sikubeka eceleni kweplate uma sidla? Cha ngithi. Nayo inesikhundla sayo. Siyigcina ekhoneni lendlu. Ufana nowesifazane unendawo yakhe. Kusiza ngani ukhala manje? Bengamele ukhiphe indodakazi yakho uyikhiphele ngaphandle. Ubuyiselana ukuthi iyofunda. Besikuphi isidingo sokuthi ayofunda? Manje usezomosha isithunzi sakho ke. Ngitshela baba, ngithi nomntana kuyahlala ngaphandle selimfundo. Ya. Ungakwazi yini ukusiqhathanisa nathi? Shadru, imini okhuluma nabo. Yazi, ungayithumela indodakazi yakho ngaphandle. Mnike inkululeko, mina nginankinga naloko. Kodwa make waqala. Waba nezimpiko mlawule. Ngikhuluma iqiniso ngithi. Isinqumo sakho asibheke eceleni baba. Ngiphi eyakho? Izinqumo zakho ngiyayibuka ngiyibukisise. Baba, ngizomthola kanjani untotakazi wami? Khululeka. Ngizothuma insizwa zimfune phela. Hamba. Ndodana, ungambuyisi la. Mbulale. Yini oyimele lapho wena? Woza la. Woza. Ngizela ekhaya ngoba ngizonakekela idingo zenu. Ubukade usemithingini manje Ngazi kahle ukuthi yini oyicabangayo wena. Mina ngahambisa indodakazi yami ukuthi iyofunda ngaphandle ukuze ngibale ukuthi ifundile uma sebethatha ngokomshado nokumtholela umndeni omfanele. Uyakwazi nawe lokho. Kumele nje athole iziqu. Abuye esigodini ashade nomfana engiyomkhethela yena. Masehlala emzini njengomagodoqotho. Alandele yonke imithetho yasemzini. Engadingana enye empilweni yakhe. Angithi ngiqinisile lento engishoyo. Mfonele manje. Mtshela usefunde ngokwanele. Akabuyele ekhaya ngokusheshsha. Ya mntanami ya kwenzakaleni? Ngingangena. Dr. Tuja, ungangena. Hlala phansi. Siyakuhalalisela ngesikhundla sakhe sisha. Njengamanje usuqeqeshela ukuba ngudokotela. Ngiyabonga kakhulu. Njengamanje kuzofanele ukulungele ukuhamba uyosebenza kwakhe emakhaya. Yebo, ngaze ngalangazelela. Yebo. Oh. Ungayibamba. Ngiyabonga. Ufisela inhlanhla. Hello ma. Dulia, ubaba wakho nomyalezo afuna ukukunika wona, buye uze ekhaya. Hawu ma. Kodwa ma, i-internship ayikapheli. Uthebuya namhlanje lingashona ilanga ungekho la. Na uyamazi ukuthi udalwe kanjani. Uma ngabe ungezila uyena ozoza lapho. Kodwa ma, ngiyacela. Dulza, uyazi nawe ukuthi ngeke azalalele umuntu. Kwenzakaleni?
into ebalulekile na. Sorry sir. Angeke ngikwazi ukwenza internship. Ubaba ngeke azangivumele ngisebenze. Ungitshela ukuthini? Ngoba ungumfundi ohamba phambili ecollege. Kuningi kabe sikulindele ngawe. Oh. Kodwa ubaba unezinye izinto ayilindele kimi. Ngiyazi kungane ngithumelelana khona ngizofunda. Bengazi ngizokushiya konke lokhu ngelinye ilanga. Sorry sir. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.